Sinibingelela bazalwane egameni likaJesu. Greetings in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you so much for tuning in. Egama lami ngingu-ST Okadlamini. Sibonga uNkulunkulu kakhulu nangalo leli thuba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga kakhulu-ke, sibonga kubo bonke abantu abasiboleka isikhathi sabo. Nawe nokusiboleka isikhathi sakho ukuthi ube nathi lapha, sidumisa uNkulunkulu kakhulu egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu bafowethu. Yes, a reminder ngomhla ka-31 January year 2026. January 2026 sizobe silaphana eSoweto eDlamini. Not eDlamini. Ngathanda ukukhumbula eDlamini. Sizobe sise Meadowlands ezone 6 laphana kaMfundisi uMbatha. Bazoyikhumbula abaningi ke le venue la sikhona khona. Sithi nje ake siqale emadolweni lonyaka. You can be in year 2026. Kodwa uthola ukuthi spiritually you are back in year 2025. So let us go and command the gate. Let us go and command supernatural gate. Sikholwe uNkulunkulu ukuthi ikhona into azosithwala futhi nakunyaka omusha. Siyamkholwa uNkulunkulu kakhulu. So akumele nje urelaxe. Uma umuntu kumele ukuthandaza kulesikhathi esiphila kusona manje. Umthandazo uyidemand. So ake siyeni ke bafowethu siyoqala unyaka wethu laphana ngomkhuleko laphana eMeadowlands ezone 6. Sizobe sinabo abafundisi abahlukahlukene sizobe siyithandaza kanye nabo sonke ngalolu suku. Before we start the show, ngizothanda ukuthi ke sicele enkosini ngesithandaze egameni likaJesu Kristu. Baba, siyakubonga, siyakudumisa. Dumo lonke lokufanele nezibongo zonke zingezakho. Siyathandaza moya weqiniso, uNkulunkulu wethu namandla onke. Sikhona kule ndawo. Siyakubonga uNkulunkulu wethu namandla ngothando lwakho. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, malidunyiswe igama lakho elihle elibabazekayo. Nazo zonke izibongo mazibe kuwe, zipheleliswe kuwe. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, we give you the praise and the honor and adoration in the name of Jesus Christ. We pray, O God, as we are about to start. We pray, O God, in the mighty name of Jesus Christ. We pray that we continue to be influential to your kingdom. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, we pray and we believe. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Angithathe leli thuba ke ngamukele i-guest yethu. Siqala ukuba nayo lapha namhlanje for the very first time. Usisi wami bekade lokhu sixhumana ngaphandle kokusho isikhathi. Ngithathe leli thuba ngikubingelele. Ngiyanibingelela bathandeka egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Finally. Amen. So kunento engiyithandayo abeyisho abantwana kaNkulunkulu bethi ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Nami ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Wow. Ngithethelelwe izono. Wow. Sibonga sisi wami. Ekugcineni ke sezofika. Gcineni sekuze kwafike. Mhlambe nakubantu abaqala ukubona if introduce wena, unga-introduce yimina. So igama uqhosha ngani okamdlalo sisibongo, isibongo sakababa uXimba, kodwa ke ngikhulele ekhabo mama abazali behlukana. Ngisebenzisa umdlalo nami ngiyajabula nje ukuba umdlalo futhi. Oh, Nyanda yomkhono. Nyanda yephahla. Inyanda yephahla ibizwa kanjani? Nyanda yephahla elihle inhloko nhlela kaBantu bandlela. Oh. Nyanda omkhulu, siyabonga. Thank you so much sisi wami. Ngilokhu ngihamba ngikhuluma nawe sisemotweni siza lapha ukubuka imisebenzi uNkulunkulu ayenzayo kakhulu. Uthe masixoxa ungulandisa nje about impilo yakho usukela kudala kuzokube manje. Ngibona uNkulunkulu nje kakhulu othwale impilo yakho. But before sizongena enkulumeni yethu, if I were to ask you about unyaka ka-2025, ngiyazi ukuthi mangabuza omunye umuntu ngithi hey, ubuza uDlamini, ubuza bani,
uzothola ama-answer angafani. Omunye uzokutshela ukuthi hey mina angifisi lutho, omunye uzokutshela ukuthi hayi no, uNkulunkulu bemuhle kakhulu njalo njalo. Ngokwakho, how was your year 2025? Unyaka wami ka-2025 angeke ngithi ube umubi. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu noma iy'nkinga zikhona ngoba Yes. iy'nkinga zizoba khona, angeke Correct. ihlale iy'nkinga zingabikho uma ngabe siphila. Kodwa ngibonga ukuthi nami ngibe khona la, ngibe esinye sey'menywa ezohlala zixoxa udaba labo noJesu. So Yes. angisuye umuntu we-spotlight, nekhamera ngiyayisaba nje. Kodwa-ke ngoba ngizile ukuzokhuluma okwami, ngizokhuluma ngoJesu owangitholayo, wangithanda. Nabantu babe bemangale-ke mawuthi usindisiwe ekhaya kini kusonto emanazaretheni. Kodwa okwami kwehlukile. Yeah. Kwehluke kakhulu. Kunencwadi lapha ku-Revelation 12 verse 11. Ithi we overcame him by the blood of the Lamb and by the word of our testimony. So namhlanje ngizolwa nami impi. Ngiya-understand ukuthi impi vele seyisukile. Yeah. Ingakho ngila. Sisoma sivele singene straight inkulumo yethu namhlanje. Looking at impilo yakho sukela kudala, uthe mawungixoxela ngayo izinto uye wahlangabezana nazo usukela ebunganeni bakho, njalo njalo kuze kufike esikhathini samanje. Mhlawumbe uma singangena straight kubufakazi bakho, ngithe mangibulalela nami ngiyidide ukuthi ngakuqalisa ngaphi. Kuningi kakhulu, kodwa-ke la ungafisa ukuthi siqale khona, mhlawumbe singangena straight ke singene ebufakazini bakho. So ngizocela ukuthi nje ngiqale lapha kubazali bami emuva ukuze kube ne-foundation. Yeah. Abazali bami bonke abasekho, ubaba wakaXimba njengoba ngishilo, umama wakaMdlalose. Abazali-ke izinto azange zihambe kahle, bagcina bahlukana. Okay. Sabuyela kubo kamama. Kodwa-ke phambilini umama waphuma esontweni wayoqoma ngaphandle. Nokwakuyinto eyayingavumelekile ebantwaneni bamaNazaretha ukuthi beyogana ngaphandle kwasesontweni. Okay. So umndeni-ke wagcina umdisowner ngoba wayesephula umthetho, wahamba wayohlala ezihlobeni. Mayiqoma-ke wayiqome kaDlamini. Wayiqome kaDlamini ngakhona eMsinga. Awu osibalukhulu manje. So mangabe hamba-ke yohlala ezihlobeni, wangenwa umoya wobungoma. Wahamba wothwasa noDlamini wamala futhi ngoba phela wayeseyothwasa. Makafika ngale wambona-ke lo Ximba. Kuyaqala-ke indaba lapho. Kwaqhubeka-ke waze wabuyela, kwakumphoqa ukuthi abuyele ekhaya kubo ngoba wayesekade seyothwasa. Kodwa noma esebuya ekhaya azange kusafana ngoba wayesenomoya ohlukile ongahambisani futhi nalezi zinto zasesontweni. Waphuma-ke wakhishwa-ke, unikezwe ikhishi lakho-ke, wanikeza ikhishi lakhe, wayihlalela khona lapho kodwa khona egcekeni ekhaya. Kwahamba isikhathi-ke wagana ubaba. Nobaba ngapha wayezalwa intombazane yangapha eGoli, ingazami-ke nayo yamukeleke Ekhaya. kaXimba. Okay. So ubaba-ke ugogo mayeseganile akwangahamba kahle. Gogo wabaleka futhi nakhona la kaXimba, wabuya weza eGoli, wayengeke ezekwazi ukuhamba ney'ngane eziwu-2 ngoba kwase kukhona u-anti, kukhona nobaba. Wahamba no-anti. Emveni kweminyaka emininganyana ukhokho wathi mayesegula watshela ubaba ukuthi ahamba ufuna umama wakhe eGoli.
ngoba wayefuna nokuxolisa ngoba izimo babengahlukananga ngendlela e-right. Okay. So ugogo-ke ngoba wayesaphatheke kabuhlungu, kusebuhlungu nje, wathi uma ngabe kuwukuthi kuyahlanganwa phambili lapho kuyiwa khona, lapho bohlangana khona. Washona-ke ukhokho, kwaqhubeka-ke uma waganana nobaba, kodwa i-rejection empilweni kama yayilokhu ikhona. Nakubaba ngike ngibone ukuthi eyikhona kusukela uma ngabe ugogo ezomshiya laphayana i-rejection yayikhona. Noma mawubuka ezinye zey'nkulumo uyubona ukuthi i-rejection yayiningi kakhulu empilweni kababa nangapha empilweni abazali nje bami bonke babelimele bobabili. So i-relationship-ke yabantu abalimele ayilungi. Ayimi nje. So ngazalwa-ke mina, akwangahamba kahle, ubaba wayemshaya umama. Wayeke emshaya nje, nento engekho kwesinye isikhathi ngoba ubaba umuntu owayephansi, wayengesiye umuntu okhuluma kakhulu, wayekhuluma nje lokho kodwa nje wayeshaya ubaba. Ngikhumbule-ke uma ngina-4, ubaba ekhipha isibhamu ngoba wayenesibhamu. Ekhipha isibhamu ekhomba uma ngase isibhamu. Kodwa uma ngoba wayemthanda nokuthi kumuntu uma ngabe ehlukumezekile uyayitshela ukuthi i-relationship umuntu usazoshintsha kanti angeke azashintshe. Kwahamba-ke isikhathi kulokhu kushawana nje kule relationship yakhona, nathi abantu siyingane siyabuka. Kwakuba buhlungu, kwakungeyona futhi nento ongakhuluma ngayo mangabe yenzekile. Kwaqhubeka isikhathi-ke abazali bahlukana-ke abazali. Mina bengihlala kugogo khona e-Alex, nobaba babehlala khona e-Alex kodwa kwelinye iside. Okay. Babe ngilanda nje mangabe kuvalwe iy'kole, kwesinye isikhathi mangabe kwama-weekend. Isimo sangaba right phakathi kwabo, abagcina nje sekuwukuthi bayahlukana. Ngasala-ke mina kagogo. Kwathi ngoDisemba uma weza-ke wazongitshontsha esikoleni. Sekuphume ama-reports kaDisemba, sabuyela-ke ekhaya kubo. Kaze-ke kube lula kimi lokho ngoba mina ngikade ngiyihlalele kahle nogogo, noma izimo zazikhona kodwa nje konke nje kwakuhamba kahle. Kuphelanga isikhathi esingakanani ngifunda u-grade 3 ngoba mama engilanda ngangenza u-grade 2. So uma waqala-ke wagula. Umkhulu walahlekelwa iy'mbuzi ey'ningi kakhulu ngoba bama babemusa ebantwini kuthiwa kwenzeke lokhu, kuthiwa ngoba uselahle idlozi isikhathi eside uguliswa naye lokho. Kwamosheka nje imali kakhulu, nala kunenkosi yamaNazaretha khona wayihanjiswa khona. Okay. Kodwa nje ukugula kwakukhulu kunokuthi kwehle, wagcina nje sewumuntu ophanjanelwa yikhanda. Kwangemnandi-ke thina njengey'ngane zakhe ngoba phela isimo usibuka ukuthi kwakuzwela. Yayingekho-ke nento ethi singamsiza ngayo, kodwa nje kwakuzwela. Kwahamba isikhathi-ke before uma ezoshona, ngike ngikhumbule ukuthi kunento engike ngiyikhumbule ukuthi ubaba wayemthanda ngoba ngisho esekhona kaMdlalose kwakunomuzwa kaNxumalo namafoni ngoba amafoni ayengakandi ngalesiya sikhathi. Sasike sihambe noma siyofonela ubaba. Okay. Khona sesibuyele ekhaya kubo. Kwahamba isikhathi-ke uma washona. Kwaba nzima-ke kakhulu kuthina ngoba sasiyingane, okunye singakuqondi kahle. Ngapha sasilindele ubaba ukuthi eze emngcwabeni ngoba wayesaphila ngalesa sikhathi, akazange eze. Waganwa futhi uma wayesaphila ngaleso sikhathi ubaba mayeganwa. Waba nabantwana nakhona ngalena. Sazibuka njengey'ngane ezayilahliwe. Inzondo-ke yakhula-ke kimi. Ngamzonda ubaba ngoba ngangiyibuza ukuthi
nakancane nje ukuthi ezosibona. Nganginginakho ukumblame iminyaka eminingi, nganginakho ukublame abantu basekhaya ukuthi bayasalela siyobona ubaba, kodwa ubaba akazange yenze imizamo yokuthi noma sebehlukene noma aphinde futhi abuye azosinakekela njengabantwana bakhe. So kwahamba isikhathi-ke siyakhula-ke khona lana kubo kamama. Masikhula-ke emakhaya kudlalwa omasigcozi. Nakudlalwa omasigcozi-ke laba babebadala kunathi babesifundisa njengey'ngane ukuthi silalane sodwa khona lapho. So nengithe mangabe sengisindisiwe ngabuka ukuthi eminye iminyango yavuleka ngalesiya sikhathi lesiyana ngoba iBhayibheli alisivumeli ukuthi senze kanjalo. Kwaqhubeka isikhathi I think it was grade 6. Bekufika lama magazine, iphone beyingakandi kangako. Kodwa kwakunalama magazine lawa-ke sasike sihlangane nje kuba khona abawaphathayo, sasingazi nabo ukuthi bawathatha kuphi. Kuvuleka iminyango eminingi. So kwahamba isikhathi-ke ngaya high school-ke angena nakhona amafoni ayese-upgrade-ekile. Kwakuke kuhlangane kubuke wona lama video lawa. Kwaqhubeka-ke isikhathi makubukelwa lama video lawa ngaqala ngaphupha ngilala nabantu ebusuku. Kwaba wesi into engingakwazi ukuthi ngingavuka nje emakhaya kusiyona into ongathi ongayixoxa ukuthi ngiphuphe kukanjena ngiphuphe kukanjena. Amaphupha ayefika nje ebamaningi. Ngiba kwesinye isikhathi ngiba ne-sleep paralysis. Ngingazi ukuthi into ezokwenzeka kanjani. Kwahamba isikhathi ngithe ngizozama ukuthi ngumuntu olandayo. Ngizozama ukuthi nje ngikunikeze i-clue yokuthi kwakwenzakalani. Yes. Makuqhubeka isikhathi ngangifunda ku grade 9 ubaba washona. Okay. Mayeshona ubaba azange ngikhale. Udadewethu mangifika ekhaya ngifika ilokhu amehla abomvu kade ekhala. Intombi kamamkhulu angitshela ukuthi yena hayi uzwileni ukuthi kushona ubaba wakho. Azange kuba buhlungu kimi ngoba nganginokuthi loyana usilahlile indaba mina kumele ngiphatheke kabuhlungu ukuthi ushonile vele ubengangisizi ngalutho. So saphelezelwa-ke. Masiphelezelwa ngelanga lomngcwabo ilanga nakhona inhliziyo yaba nakho ukuthi shonile ubaba ngempela. Mase siyoboniswa isidumbu. Kwaba buhlungu-ke lapho kwaqala wavuka umunyu ukuthi ubaba wami lona. Kodwa kwakubuhlungu nganginayo leyo nzonto enganginayo ukuthi ngangifisa ukuthi ngimbuze izinto. Kodwa ukushona kwakhe ngakubuka njengokuthi uyigwala ubalekele ufe nezimpendulo zami. So waqhubeka isikhathi ngiba nokugula nje okuningi okunye engingakuqondi ngangiyingane nje ehleze igula. Kwafika abathandazi-ke ngomunye unyaka sengika grade 11 ngaleso sikhathi leso. Okay. Makufika abathandazi endaweni konke umuntu uyefuna ukuyozwa kuyayalelwana ukuthi kunabathandazi abafikile endaweni. Ngabhanoke izinto zabo ziyasebenza nami ngikusebenzisile lokhu kwangisebenzela. Ngiye-ke nami lapha mangifika kuthiwa kufanele ngenze igobongo. Zonke lezo zinto ngilenze-ke igobongo ngiliqede leli gobongo kulenza. Mangiqeda ukulenza ngezwe sengiyithanda lenyanga yakhona. Le kwenzisa lezi zinto. Le ngenzisa lezi zinto ngamthanda lo bhuti sagcina nalo bhuti sithandana. Ngika matric ngaleso sikhathi leso ngo 2011. Okay.
So sibonane-ke nalo bhuti sibonane, sagcina silala khona kule sigodlo sakhe ngoba wayefikile endaweni, kwakuyileyo ndlu le akayinikeziwe. Kwaba worse, After. kwaba worse nje empilweni yami kwahlangahlangana. Eish. Ngaze ngithe mangiqeda-ke ngahamba-ke nami ekhaya ngoba nami ngangikufisa ukuthi ngihambe ngoba sasiyilezi iy'ngane okwakuthiwa eyi abayilutho bani. Noma umuntu engabuzile ukuthi inkinga ikuphi, iqale kuphi. Uma uyingane eyintandane kwesinye isikhathi kuye kuthiwa uyilutho. Yebo, kwesinye isikhathi siyawenza amaphutha njengey'ngane eziyintandane. Kwesinye isikhathi asiphatheki. Nazo zonke lezo zinto lezo-ke. Worse-ke mina-ke ngabuye ngayingane eyintshontsha-ke. Ngangitshontsha. Yo, ngangitshontsha mfethu, ngangitshontsha ngale ndlela engangitshontsha ngayo. Ngangizwa imali la engakhona ukuthi yabona-ke laphana kunemali. So noma kungeyimina kwesinye isikhathi kuthiwe yimina. Abanye-ke abazi ukuthi nguqhosha ngani, bazi ukuthi nguqhoshi, abanye bazi ukuthi ngumqhoshi, abanye bazi ukuthi ngu-Q. So kudepend ukuthi loyo ubehlala kuphi, walibiza kanjani igama. So sihambeke isikhathi ngize ngapha eGoli. Mangifika eGoli mase ngiqeda umatric ngoba ngangifuna ukufunda. Okay. So ngifike izinto azihlangananga kahle no matric wami azange ngiwuphase kahle. Kwakufanele ngenze i-bridging course before ngizokwenza leyo course leyo. Kwasho ukuthi nazo lezi zinto zazibiza nganginga-afford ngaleso sikhathi. Ngo 2013 ngahlangana nobaba omntanami. Okay. Relationship yaqala kahle. Thema ngabe Nihlangana naye. sihlangana le Alexandra. Oh, la eGoli. Khona la eGoli. Izinto kazange ngizothini i-relationship yakhona yaba mnandi isikhathi esincane. Thema kuqhubeka isikhathi ayangabe saba mnandi. Ngakhulelwa. So mase ngikhulelwa kuba ukuthi ngiyesaba ukuya ekhaya ngoba ekhaya ku-straight. Ngoba ukuthi ngiyesaba ukuya ekhaya ngithatha isinqumo sokuthi mina ngizohamba ngiyohlala eThekwini. Sahamba-ke sayohlala eThekwini nodadewabo-ke kula kwafike kwaba worse nakhona. Isimo nje senhlalo sangaba right. Ngahlala nakhona inyanga eyodwa. Kunento engangiphathanga kahle ey'ntweni zonke ezenzeka khona. Khona isikhathi akahamba ngaso eMzimkhulu ngoba ekhaya kube kuseMzimkhulu. Okay. Wayo-report ukuthi ngikhulelwe. So ifoni-ke ngangawuyena umuntu oyinakayo. Yabona ifoni mayingenayo i-password noma ubani une-access kuyona. Kanti loyo angeke ngithi ubani ngoba namhlanje angimazi. Kanti loyo uzoyithatha ifoni athumele u-please call komunye ubhuti owumngane kababa wengane. Ngiyibone le number le ngiyifonele ngibona mina inamba engingayazi ngiyifonele hawu ubani lo athi ubani futhi nginganaki nje ngiyiyeke kanjalo. Mayebuya lo abuya page ifoni yami ngisho nje sakudlala ngithi yazi ifoni yomuntu ungayipage ngoba ngelinye ilanga uthola into ezokuqulekisa. Kanti kunalo callback lona nale proof yokuthi ngike ngayifonela mina le number noma kungazwakala ukuthi ngitheni. Waphuma-ke lo wayoxabana nalo mngani wakhe ngoba phela wabona ukuthi iy'namba ziyafana. Yimi sengingena kule mpi sengiyalamula. Ngagcine ngishayeka-ke lapho. Akuzange-ke kuba mnandi. Ngathatha isinqumo sokuthi ithi ngibuyele ekhaya noma ngabe ngone kangakanani kodwa ngowabo. Yeah. Ngahamba-ke ngabuyela ekhaya. Nesisu sasingakaveli-ke ngaleso sikhathi nasekhaya-ke wayesengitshela umamncane ukuthi
uthe umalume ukuphuphe ukhulelwe idlula ngalesikole lesowufunda kusona ngifunde okuhle. So ngibe nakho-ke lokho abekhaya-ke babe nakho ukungigada-ke nokuthi kufanele mangabe ngifika bangigade ukuthi ngiyalala noma kwenzakalani. Saqhubeka-ke isikhathi, kwasha isikhathi-ke ngabuka ukuthi isisu sizoze sivele ithi ngihambe ngiye kwaba ukuthi kufanele ngihambe ngiye kamamkhulu. Ngimtshela mamkhulu kunenkinga ekanjena, ngahamba-ke ngayohlala eMooi River. Kiyo leyo process leyo i-relationship yami nobaba wengane yayingekho right. Sasihlezi nje sabantu abaxabanayo ngaso sonke isikhathi. Kwesinye isikhathi-ke waye abe ney'nkulumo, akazange ingane ayiphike direct. Wayenokuthi ingane yaze uma wayo. Kwakuba nje nazo lezo nkulumo ukuthi ingane yaze uma wayo. So ngahamba ngayohlala eMooi River kamamkhulu. Kwathi ngino 8 months, ngangi-approach 9 months. Okay. Kuyathezwa-ke kuleza iy'ndawo zangaleyana-ke. Ngihambe ngiye ehlathini, mangifika ehlathini sasitheza nje sonke kanye bese sihambe umuntu eseyolanda iy'nkuni. Ngelinye ilanga mangiyolanda iy'nkuni, ngihamba ngedwa-ke ngaleso sikhathi leso. Kwaqhamuka izinja lapha ehlathini. Lezi zinja lezi zokuzingela azikhonkothe mangabe ziza kuwe, zivele nje zize kuwe straight. Nengibuka ukuthi uNkulunkulu waba nomusa kakhulu kumina ngoba kwakungekho mizi lapha eduzane. Kodwa uNkulunkulu wangisindisa, esengisindise ey'meni ey'ningi ezenzeke phambilini. Ngakwazi ukubuya kodwa ngathi mangithi ngiyabaleka ngezwe ukuthi ngathi kunento engivalayo esinyeni angisakhoni ukubaleka. Nakhona mangifika-ke ngifike ethi mamkhulu yini kwenze njani, ngisho ukuthi kufika kuqhamuka izinja athi hawu bungasafoni ngani, ithi mina ethi ambe nginganayo. Ngendlela leya pain eyayibuhlungu ngakhona ngangingakwazi ukuthi ngiphenduke ngilele, kwakufanele ngivuke ngiphenduke ngesayidi bese ngiyalala. Ngifike mamkhulu athi ngakusasa ngeke kufanele sihambe siye eBrandville, iklinikhi yalapha enkulu iBrandville eMooi River. Masifika khona bathi inhliziyo yengane ishaya kancane. So kube worse bangidlulisele eNodeli, ePietermaritzburg. Kufike nakhona nothi kuthi kwakuworse ipain engangiyizwa emzimbeni. Ipain yayiworse kakhulu ngoba ngangikhumbula ukuthi ngiqa umthetho ekhaya. Indlela nje kwakungakhona ngaba nalobo ubuhlungu benhliziyo enganginabo ngapho umkhulu wayegula. Kwakunzima nje, i-pregnancy yami yaba nzima ayikaze ibe lula. Kwaqhubeka isikhathi kwafanele ukuthi mangabe sengibuya lapha mase bengikhiphile ngoba zange ngimtholele khona umntwana, ngaze ngamtholela eGreytown. Nakhona ngahamba ngayohlala-ke, ugogo wangikhulumela nesinye isihlobo sakhe eseGreytown, ngayohlala khona ngoba kuseduze nasesibhedlela. Isikhathi saqhubeka ngaze ngaba no-10 months. Ngikhulelwe, ngingateti, ngingahelelwa. Ngiyeke esibhedlela bengitshela ukuthi kufanele ngisuselwe umsiko. Nakhona ngangithi mangifika mabethi bayasimeja isisu bethi ngino 35 weeks, ngapha sengi-approacha u-43 weeks. Sure. Mabefika odokotela, afika omunye athi ubani, bavula ifayili lami, bani uMdlalose, badlule. Bathi hayi udokotela wakhona uzofika. Ngahlala laphayana kakhulu. Khumbula omunye umama laphana owathi ikhona into evalile ubaba wakho, excuse, wawuthembisa ukuthi uzomenzela umsebenzi awuzange uwenze. Ngibuza ukuthi kanjani. So athi lo gogo lo angifonele ekhaya bashisa impepho ukuze ngizokhona ukuteta.
Nangempela-ke bathi kwashiswa-ke impepho-ke kwakhulunywa-ke ngendlela abakhuluma ngayo, kodwa babe baningi abantu ababengifonela bethandaza ngey'ndlela ezahlukene nangokukholelwa kwabo. So, kwafika kusuku-ke ukuthi-ke kufanele ngiye e-theatre. Okay. I believe ukuthi e-theatre ngacishe ngafa nakhona. Ngoba ngathi mase ngi-operate-iwe, indlela ingane inamathele kumina. Ngathi mase ngi-operate-iwe, angangabe ngisakwazi ukukhuluma, amathi ayephumela emlonyeni, noma sengikhuluma ngase ngikhombisa amanesi ngikhomba ukuthi amathi awasabuyeli emuva. Kodwa umthandazo engiwukhumbulayo engawukhuleka ukuthi ngiyacela Nkosi ukuthi ungisindise la ukuze ngikhulise ingane yami ingafani nami. So ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu noma ngangisezweni kodwa imikhuleko yami eminingi ubeyiphendula. Yeah. Ngamthola-ke umntwana kwaqhubeka isikhathi, ugogo waba supportive. Ngifuna ukuqamba amanga, yebo abazali banomthetho bayakwata ngey'ndlela ezihlukene, angeke siba-control ukuthi bakwate kanjani. Yeah. Ngoba ngangiphoxile, ngase ngiqedile nasesikoleni la babelindele khona ukuthi ngizoba preg khona azange ngibe preg. Kodwa kwathi mase ngiqedile esikoleni kway'khane ngizoba preg. Kuhamba isikhathi-ke ngabona ukuthi ngeke ukuhlala ekhaya ngeke kungisebenzele, fanele ngiyofunda. Emveni kwesikhathi ngahamba ngayorejista ingane eyino-8 months, ngiyorejista eMajuba. Okay. Ngafike ngarejista eDandi. Nakhona izinto zaqala kwangathi kuba ngcono. Ngesemester yokuqala ngafeyila-ke umlenze, ngaba nomlenze, ngaphasa 3 subjects kwasala 1 subject emuva. Ngesemester yesibili nakhona kwangathi kuba ngcono. Kuthe kule semester le yesithathu ngabhala ama-result awangabuya. Maye ngasabuya ama-result thina siyesifune ukuyokuzwa ukuthi kahle kahle konakalephi, namaphupho ngiyawaphupha. Kwesinye isikhathi ngiphuphe nje bekhona nje nabo abasekhaya bengitshela ukuthi wena ngeke uzophasa. Emaphusheni ngibe nokuthi hayi ngoba iphupho. Yeah. Kwesinye isikhathi ngiphupha ngathi ngisesikoleni bengibhala ama-results ngalesikhathi angabuyanga ngaso ngaphupha ngabona ukuthi ngibhalile mase ngithi ngiyofuna ama-marks ami ngisawatholi. Angangakunaka, hayi ngilokhuze ngikhulume nje kubantu engijwayelene nabo lento ukuthi cha ngicela ukuthi bangisize ukuthi ngithole umuntu nje ozongibonela ukuthi kahle kahle kwenzakaleni, ngoba mangiya esikoleni kuvela ukuthi ngabhala kodwa ama-results awabuyile. Nangithi kanjani akekho nje ofuna ukungitshela nje into ephelele ukuthi kanjani. Hayi lo kube nosisi esasisebenza naye-ke lapha nathi hayi kunomuntu engimaziyo osihlala eNyanyadu ongakusiza. Ngicela ukubuyela emuva kancane. Okay. So ngathola i-boyfriend-ke nami mase ngihlukana nobaba womntwana. Wavuka. Wavuma lambani. So ngathola i-boyfriend. So le boyfriend-ke into engiyikhumbulayo ukuthi ngalelo langa lelo nje sasithatha i-walk. Kwaqhamuka kunomunye umngane wami oseMalelane. So ngihamba naye-ke angihlebezele athi qhosha mfana iplayer. Kube ukuthi umuntu mangabe umuntu umthanda noma abanye abantu bengathini, wena leyo nto leyo oyibonayo awunaki. Hayi qhubeke-ke le relationship, umntwana wesebemlandile wayesesekhaya ngoba wayesewumntwana okwazi ukuyidlela, omncane wayesemthathile.
So samantombazane-ke la ema-college kuyathakathwa mfethu. Ngizokutshela ukuthi ngizwile ukuthi mawugeza ngesifasha esiwukuthi kuqala nje izinto ziqala kancane nifundisane ukuthi mina ngisebenzisa isikhafu lesiwukuthi sangisebenzela nawe ukusizame, mina ngisebenzise lokhu nawe awukwenze awukuzame. Kungena nje kancane kancane. Uyakhumbula ukuthi ngithe kuno-boyfriend wenyanga, ex-boyfriend. Asikaze sihlukane ukuthi ngithi sekuyahlukana. Yeah. Omunye nomunye waqhela wathatha indlela yakhe, omunye nomunye. Lo muntu lona bekungapheli unyaka engangifonelanga. Mhla engifonela uzongitshela exactly into eyenzakalayo empilweni yami ngaso leso sikhathi, ethi mhlampe mawungaphothula igobongo, futhi nami bengikhuluma naye okunye nginganaki. So kuqhubeka isikhathi-ke naye uboyfriend omusha, kube ngathi yonke into ihamba kahle. Excuse. Boyfriend omusha ahambe waye-applyele e-University of Free State. Wahamba waye-Free State. Ngasala mina la eDanti. Kwafonelwana i-relationship ise-right. Hayi kwashintsha. Phela wabona abangcono kunami. So asangahlukana-ke. Kodwa nje i-relationship oyibona ukuthi siyabheda nayo. Ayisahambi kahle. Lo sisi lo angiyalela ukuthi hayi kunomuntu ongakusiza eNyanyatu ngale ndaba yakho yezifundo zakho. Ngihambe-ke ngeNyanyatu. Mangifika-ke kulo bhuti lo. Lo bhuti lo afika ngayikhuluma indaba yezifundo zami, khuluma indaba ka-boyfriend. Okay. Athi yena isho kunontombazane usekhona zonke lezo zinto lezo. Kodwa into eyenzeka naye lo bhuti loyana wafika walala nami kiyo leya ntomba yakhe. So athi nginesinyama fanele angikhiphe isinyama. Ukhipha ukuthi alale nawe. Yeah, usho kanjalo. Kufanele angikhiphe isinyama. Wathini kufanele ngiyothenga indwangu emnyama. So ngathi mangiphuma lapha ngangazuza ngeke ngize ngiphinde ngibuyele. Ngoba ngadelete nanenamba yakhe. Ngaqhubeka nje nempilo engathi akwenzekanga lutho. Umzali ang-invite-ke esontweni eNewcastle, isonto labazalwane, umfundisi ngishilo ukukhumbula ukuthi ngithe waseNigeria. Yeah. So leli sonto ngangingathembi kahle phela nganginakho ukuthi abantu bangaphandle banjani noma ngizothi ngangihamba nomntwana ngalelo langa lelo. Ngangiye ngibuye angithi abantwana bayahlukaniswa nabantu abadala. So ngangibuye ngiyobheka ukuthi umntana usekho nama kamtshonti na. So ngi-attende kuleli sonto leli ngigcine nje sengiba committed kuleli sonto leli. Angisindisiwe, angizinikelile kodwa ngiyaxoxa nje nasekhaya noma ngiyile ukuthi mina sengihamba isonto labazalwane. Uyabona nje kunakho lokho emakhaya kuthiwa isonto laba bathi idlozi alikho nje lelo gama leli kubizwa ngalo abazalwane. Kuqhubeka isikhathi ngize ngigcine ngihamba eDanti. Mangihamba eDanti ngiza ngapha eGoli. Ngafikela komunye usisi ngoba ngangifuna wengithembise naye umsebenzi. So lo sisi-ke ngahlala lapha kuye. Wayehlala no boyfriend naye. Okay. Kodwa-ke sakuzange isimo sethu senhlalo asizange sisaba right ngoba phela uboyfriend wayethanda amantombazane. So yena wayecabanga ukuthi mayiye emsebenzini ngiye ngisale ngithandane nomathandana wakhe kanti akunjalo. So
le ndaba yami involve abantu abaningi kodwa ngizozama ukungawafaka amagama abo. Yeah. So ngihambe-ke kwesinye kube nosuku okwakuzoba nomsebenzi kwenye indawo siyo-attenda naye lo sisi lona. Masifika laphayana kube naye lo mama lo engangimazi walapha esontweni ngoba ngike ngahlala eSt John eDanti. Okay. Lo sisi lo masifika kwakhe yangibuza ukuthi wenze ini esikoleni nonani, ngisho ukuthi hayi ngine-management assistant. Athi yena hayi ngifuna umuntu lapha e-ofisini ulethe i-CV yakho. Ngempela ngisho ukuthi hayi yithi ngihambe mangabe ngibuya ngizobuya sengibuya nayo i-CV. Ngapha uboyfriend walo sisi lo wayenakho ukuthi masisele athi ukuba uyavuma sihlale bengizokwenza ikhanda ngikufaka inzipho. Mina ngisuye kumuntu we-makeup angiyithandisisi kahle, ngifile ngathi akusiyimi omunye umuntu noma ngigcobile angikhululeki, hayi ukuthi angiyigcobi kodwa nje angikhululeki. Yes. So ngibuke ukuthi ithi ngiyoyithatha leya offer leyana ngoba siyaqhubeka isikhathi ngihleli lana. Lo muntu wayengithembisa umsebenzi akayikhuluma indaba yomsebenzi. Uyethi mayibe emsebenzini angibuza ukuthi ujike usuba ukitchen girl kwabanye. Kufanele usebenze la kwakhe ufuna ukwazi ukuthi kade usele la endlini usale wenzani noma ngabe usubuya wena sewuphekile uklinile kuye nje lokho akukho enough. Ukuhlala nje emzini yabantu akusoze kwabakini noma ngathanda kangakanani. Yeah. So ngihambe-ke ngiyosebenza kulo muzi use-Florida Roodepoort. Ngasebenza-ke khona isidina savuka-ke. Ngangike ngithethiselwe kwesinye isikhathi ngangike ngenza amaphutha mangithumela lama-email ngoba lo mama lo udoctor. So ngangike ngenza amaphutha. Kwesinye isikhathi i-email kade ngiyithumela ngiyi-check ukuthi spelling si-right. Kodwa mayisehambile i-email khona ngibona ukuthi ngenze amaphutha ngingazi ukuthi kwenzakalani. Ngiyaqhubeka futhi ngihamba abantu ngithi nee ake ngiyofuna phela ngiyasebenza. Nabanye bengitshela ukuthi wena awufuni ukuvuma isipho sabantu abadala, unesipho sabantu abadala. Ngibe nakho lokho ukuthi mhlampe mangingavuma konke lokho ngangingakuxwayile ukuba umprofeti wamanga. Ngangingakuxwayile nganginakho lokho ukuthi ngoba uma wayekade eyisangoma. So into ngangingathandi lobu buhlalu bamakhala ngangithi angifuni phela ukuba isangoma esihluphekayo, ngifuna ukuba isangoma esihlelekile eseyintweni. Kuhamba isikhathi-ke nami lokhu ngihamba abantu ngiyahamba nginika izinto still ngapha ngibhizi i-spiritual husband silokhu sikhona. Bathi bayosilahla isilwane ngikhokhe ngapha, bathi bayosilahla isilwane lesi singalahleki. Ngikhumbula kwenye isaluni engangijwayele ukuqhina kuyo ngixoxa le ndaba nomunye usisi waseMozambique engitshela ukuthi hayi yena ugogo wakhe wamusasamo bafike bafuna imbuzi. Nami ngangikuplan ukuya lapho ngoba lento le engasangijabulisi ngendlela eyenzeka ngakhona. Kodwa futhi nakhona lesa spirit sephone sisekhona. Sebhizi uthukuthuke especially mawuhlala nje emzini kwakune-Wi-Fi la ngangihlala khona. So ngangivula nje anytime kunama-level akhona kulezi zinto lezi. Kunesikhathi lento yaba worse ngalendlela ukuthi ngagcina ngingena ku-masturbation. So kwahamba isikhathi ngikhona la ngihlala khona eFlorida ngagcina ngithini ithi kungcono
ngoba nginehlobo la eGoli singcono ngiyohlala ehlobeni la ngifike ngoba i-office labo lalikhona phakathi kuwo lo muzi lona. Ngathi Okay. mina ngcono ukuthi ngiyohlala e-Oliven ngoba kunodadewabo kagogo e-Oliven ngizofika nje. Isidina siyaqhubeka, simile nami ngiyaqhubeka ngihamba abantu, ngike ngilunywe kwesinye isikhathi ebusweni ngibe makhekheba, uyabona isikhumba siyayixoxa. Ngibe makhekheba lento ngilunywe ngingazi ukuthi ngilunywa yini, ngiy'funa izinto zokugquma, ngigqume kufane. Akekho umuntu engicabanga ukuthi wake wagquma njengami mfethu. Ngagquma, angazi kangaki. Okuncindwayo, okugcatshwayo, ngoba nakizo lezi nyanga esigcine siye lo boyfriend kuzona. Kunesikhathi befuna ukugcaba ngaphansi. Yeah, madam. Kuthi uqinisa i-relationship. Kodwa still kufane. So lento le yesilwane yale spiritual husband yaba worse ngalendlela yokuthi kwesinye isikhathi ngangiye ngizizwe ukuthi ngivulekile ngaphansi mangabe le spiritual husband kade sikhona. Yayiba worse ngaba ne low self esteem. Ngiba nakho lokuthi even noma ngiyoqala enye relationship I wonder kuzoba njani makufika lesikhathi sokuthi kuyahlanganwa. Kwahamba isikhathi ke ngake ngaya ke nakaBushiri. So Awengudla. ngihambile mfethu ngihambile so ingihluphe lento ibe wesi ngoba phela bese yiba wesi ethu umzala asina ishe ungihambe ngiye kaBushiri bazongisiza khona. Nangempela ke ngahamba ngaya kaBushiri. Ngafika ke lapha yana ke. Kwapreachwa nje beza abantu nama-testimony abo. Batestify abantu batestify nami ngathenga ne-oil Ila khona. yakhona. So nginalokho ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yami. Kunevesi angikhumbula ukuthi kuvesi bani eBhayibhelini ithi secret things belongs to God. Ngathi ngiba nalokho ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani kodwa lento le yangivimba ukuthi izinto eziyimfihlo zibelonga kuNkulunkulu ngayeka kanjalo. Kwaba worse. Ngathi ngoba kusalunganga lapha yana hayi ithi ngihambe ngiyozama abathandazi ngibahambile mfethu izangoma abathandazi ngibahambile ngisho abasemazweni angaphandle abakhona khona la eSouth Africa ngibahambile nalabo bathi nayi uzokhokha mawusubona umehluko mina ngikazi ayikho nenyanga engavela ukuthi bani ngaye ngamsiza yebo bebeyibona izinto kodwa akekho ngathi ngaye ngamsiza kwahamba isikhathi ke agcine nokuya emsebenzini sekungicika. Kodwa into ebengiye ngiyinothise mangike ngavakasha ekhaya noma izinto zami kade zingconywana ngizobe ekhaya sekuwesi. Ngingazi ukuthi kwenzakalani kodwa mangike ngaya ekhaya ngibuye ekhaya kuwesi ngalendlela ngibona ukuthi kumnyama ngisho abantu ubona ngathi bayacasikela bonke emgaqweni nabantu ohlangana nabo. Kwahamba isikhathi ke ngathatha isinqumo sokuthi cha ngiyayeka ke la ukusebenza angisazosebenza ke la. Ngawuyeka umsebenzi ngingenawo plan. Ngawuyeka umsebenzi iplan ingekho yebo kwesinye isikhathi ngibe nakho ukuthi kube mhlambe ngabekezela ngabe isimo sempilo yami singcono kakhulu kunalokho sikona manje. Kodwa futhi ngiphinde ngimbonge uNkulunkulu ngoba kunezinto kufanele mina ngidlule kizo esingafani nezomunye umuntu ngoba olwami uhamba kuyilona lomunye umuntu. Ngayeka ukusebenza hayi umntase naye ngaphethe ubeseThekwini ngaleso sikhathi leso. Ahambeke naye komunye umama naye amtsheleke akamtshela khona. Okunye abakushoyo angeke ngithi kwamanga kuyiqiniso. Okunye ke yubona ukuthi okay hayi lokho. Hayi athi ke lo mama lo
ngingaqali ngiye ekhaya ngidlule kuye. Angitshele lo mama lo ukuthi kube ubewuke weza kimi, kube umsebenzi awuyekanga ufune usizo kuqala. Kwayikhane umsebenzi ewubona ukuthi kwenzakalani. Ngoba nasemsebenzini kwakungasekho mnandi for mina. Ngase ngihlale ngithethiswa nje. Kungasekho mnandi i-grandpa le ngaba addicted kwi-grandpa ngendlela i-grandpa engangiyiphuza ngakhona ngangihlele ngiphethwe yikhanda engingalazi. Ngibe nakho ukuthi mhlawumbe kube umsebenzi kababa sawenza. Mhlawumbe ngabe impilo ingcono. Kunesikhathi kudadewethu akahlanganisa imali ngoba kwakuba naso leso sikhalo sokuthi abazali ngoba bashona bexabene kumele kumele sithengele imbuzi siyoxolisa sixolisele ubaba zonke lezo zinto lezo. Okay. Kunosuku-ke sathi mase sikhuluma nomndeni wangapha kababa azange siyithole support ngaleso sikhathi leso. Kodwa futhi angibasoli nabo babe nezathu zabo. Kwaphoqa ukuthi kuhambe kuyokhuluma mina ethuneni kababa umntasa mayeseyitholile lembuzi. Ngahamba ngayokhuluma ethuneni likababa ukuthi baba mina usibanibani. Siyokwenza umsebenzi manje umsebenzi sokucelela uxolo kaMdlalose njengoba nashona ixabene ngoba buneluyeza ngomeni zithi yena namanje abazali bakho basalwa. So sayenza ke lo msebenzi kwaba wese futhi kwafana ke mangabe bengavezwa kuye mabengathanga wazalwa wembethe ngayibuza uthini lesa ngoba kade ngangisihamba so ngitshela ukuthi ngembethe manje ngineminyaka emingaki ngisihamba. So kunesikhathi ke mangibuyele emuva kancane ingane isekhaya ngangitshela ukuthi nami ngifuna ukulungisa izinto phakathi kwami nobaba wengane ngoba ngibuka ukuthi isimo sinjani mangabe abazali behlukana nabantwana baya affecteka. Ngahamba ke ngiye eThekwini mangifika khona kwaba ngathi izinto ziba right. Kanti sizoxabana nobaba wengane. Masixabana sibanga ukuthi ngambuza ukuthi njoba kade ngingekho lesi sikhathi lesi ukhona umuntu onaye. Waphika yena wathi cha. Nami ke ngaba udetective. Ngathola amafayela. So ngangingathuli ke sengikhulile kancane manje ngoba sengiyangithule nje ezinye izinto ngiyibuke. Ngangingathuli ke ngangibuza ukuthi no kufanele kube nje angithi obani. Obani nobani ngibabize ngamagama. So kanti akaze uvuma ukusebenzisa iprotection ngizoba ne-STI. So manje sengimthuka vela ngisekho right kwamina ngalela ngabe kufanele ngihambe ngalo ngibuyele eDanti. Angisahambi sekufanele ngihambe ngiye eclinic. Ngaya eclinic banginikeza awave mabi amaphilisi lawa ama-fragile. Futhi ngendlela abawenza abamabi ngakhona ngathi bawenzela ukuthi ukuze mawucabanga uyicabangele ya taste yawo. So mina ngifike ngibuye nebox leli ama-condom lapha nalonke bathi amanesi ngikhiphele ngathi cha nginikeni ibox lonke banginikeza ngathi bangibuya lapho kulapha eMlaza ngisazi ukuthi kabe ikazethi noma ikabani eclinic. Ngafika ngabuye ngamfuqa ngalo leli bhokisi leli. Yo wacikeka ngathi ke ngisala uyisiza ke ngoba wena ubusy. Kanti ngizoklina mangiklina kunale mese lokwazi izinkomo nezimbuzi. Yeah. Kanti mangiklina ngihlangana nawo lo mmese ngithi ithi ngiwufihle lo mmese yazi makungenzeka sixabane la. Lo mmese lo uzongikwazi. Ngawufihla lo mmese angikhumbula ukuthi ngawufihla kanjani kodwa ngawufihla. Ngabona ukuthi siyaxabana impi iba wesi.
ngifonela omunye ubhuti wami owayesaphila ngaleso sikhathi sewashona. Ngithi bengicela angiphe imali ngoba nengifisa ukuthi hhayi abantwana abasindisiwe kuphela nabangasindisiwe abathandanayo emakhoneni engathi ungayi ku-boyfriend ungenayo imali yokubuyela emuva. Noma kungathiwa woza sokunikeze yokubuya ungahambi ungenayo imali yokuthi ubuyele emuva. Wenze sure ukuthi uma uhamba usorted ngemali. Anginayo imali yokubuyela emuva manje. Ngigibele ngemali yami ngoba yokubuya kuthiwe ngizoyithola la. Nami nginokuthi siyolungisa izinto mangabe ngifika laphayana. Ngafona ngathi ngicela ungiphe imali yokubuyela ekhaya. Uyangizwa loyana. Okay. Ikhola zange ngiyidropha. La mpama leyana kwangathi ngihamba emoyeni. Yangena le mpama leyana ifoni yahlakazeka. Wangimura loya bhuti. Wangimura. Ngicabanga ukuthi 4 hours waphela ngishaya mfethu. Ngicabanga ukuthi imikhukhu yalapha kaMashu le mikhukhu le. Yabona nje bokule endlini ngosekungayi imikhukhu ewu5 noma ewu6 esondelene. Uyamuza umuntu okhuluma ngale nokhuluma ngapha uyamuzwa. Kube noyedwa nje owakwathi nje ungamshayi miye Nkosi yami imxolele. Wangishaya umfana. Wangishaya. Ngapha phela ekhaya ngeke ngixoxe indaba ekhaya. Abamfuni nokumbona hayi ngoba bengamfuni ngoba akazange enze imfanelo zakhona mangabe umethi isidle. Wangishaya bhuti wami lo mfana. Wangishaya. Uyabona mawuthi awuphindiseli. Mawuthi awuphindiseli umuntu mayekushaya. Uthi hayi mhlambe bazongishaya mhlambe bangiyeke. Wangishaya loyana waphuma wathi wathi ngifuna ukukushaya uzokhuluma namadoda phambi kwami. Ngifuna ukukushayela ukuthi nala oyakhona lezi bazofike nazo. Wangishaya wathi mayingalitholi leli plangwe leli nginengozi la ekhanda wangicanda ngendu ngegalofi. Yebo. Nginengozi ekhanda. Wangishaya igazi lathi phopho. Uyacabanga ukuthi mayisengesula uthatha ithawule lomile. Uzongesula ngenkani leli gazi leli selehla. Ngaphuma uthe kukhona lapha ebusuku le fight le ngathi yaqala ngo8 kwaze kwashawa u12 lapho walahlela impahla zami ebusuku. Walahlela impahla zami eminyango. Mase ngihlela eminyango sethini angingene nami phela nginenkani inkinga yami. Nenkani ikhona. So angishaye sengishayela ukuthi fanele ngibuyele endlini. Ngaphuma lapha ngibaleke emgaqeni ngoba nganginethemba lokuthi ngenzeka ngihlangane mhlambe nesigebengu endleleni ngithi ngicela singisize. Azange kube kuqhamuke ngisho imoto eyodwa ngalelo langa lelo. Ngabuyela endlini. Waqhubeka wangishaya ngangithi kuwese umuntu okushaya enamagama ahlabayo. Ngoba ushawa amazwi akawashoyo uphinde ushawe ukuthi uyakushaya. Ngamxolela. Azange ngimbophe. Sure. Noma ngingamxolelanga ngaleso sikhathi leso. Kodwa uNkulunkulu wangisiza. Ngamxolela. Yebo ke angeke singikhohle ukuthi wenzani futhi angeke ngithi ngimhlukanisa nengane yami ngiyafisa ukuthi ingane yami ibe nobudlelwane naye ngoba ubaba wengane yami. Kodwa wangishaya lo bhuti kwathi mase kulalwa ngalala phela ngizolala eceleni kwakhe futhi yena lo muntu obengishaya. Mangilala la eceleni kwakhe azange ngilale bhuti ukuthi ngilala ubuthongo ekuthiwa abantu makuthiwa ethi umuntu ngilala obenyoni ngalelo ngalala obenyoni ngoba nganginento ukuthi angifuni ukufa ngilele ngifuna ukufa ngibonile. Kunesikhathi akangikinya khona ngiye ngizwe kwesinye isikhathi umphimbo wami
awukaphindanga waba right. Kuye kube nento engiye ngithuke ngiyizwe ukuthi oh la ngathi into kakhona mhla inkinga ngoba kwaphoqa ukuthi mayise inkinga efanele ngilwe wathi ngiyalwa wangishayela ukuthi sengiyalwa manje. So ngazehlisa ngahamba ngakusasa kangazi ukuthi ngeke ngize ngiphinde ngibuyele emuva. So wathi ngelinye ilanga ngichomela wathi unezingane kuphi ngathi awokondla phela nawondli uzichomela mina ukuthi unezingane awokondla. Wathi ngelinye ilanga ngihlangana ngamforced ukuthi azobona nengane ingane uyibone seyi 7-8 lapho. Yes. Lesikhathi lesi mase ngiseThekwini ke ngamhambisela ingane ngahlangana naye lapha kunendawo kuthiwa kuse5 lapha eWelby Dutch. Okay. Kuyi shopping center. Ngahlangana naye ngawumkhombisa ingane khona ungitshela ukuthi akaka ulinde mina. Akayehlela kaganwa ngoba ulinde mina. Mina mangakagani kusho ukuthi ngise available ngathi cha. Athi ngiyabonga. Ngoba ngaphuma kwangempela. Emveni kwalapho ngaba netrauma but wami ngangithi mangiya esikoleni eMajuba. Mange ngabona umuntu ongathi ufana naye lapha emarobotini ngangijika ngaye esikoleni. Sure. Ngafeyila nangaleyo semester leyo. So sengingapha ke eGoli manje. Mase ngingapha eGoli ngagcina nguyeka umsebenzi la ngangisebenza khona. Sengibuyela futhi kulo mama eThekwini angitshela ukuthi kahle kahle umuntu ophehla izinto usekhaya la uphuma khona. Angithi yini uthi ubuyele ekhaya. Phela ngangithi ngalo mholo wami omncane ngowutholile ngizoqala nje ibhizinisi elincanyana elizongiphusha khona ekhaya. Wathi nalo lelo business ngeke lenzeke. Ngiyakhumbula ukuthi ngasuka eThekwini ngiye ekhaya. Ngafika ekhaya ngiyothatha ezinye zempahla, ngiyothatha nengane ngoba ngangizobuya siyofuna indawo eThekwini nomntase ngoba wehlala kamuntu kwakumele eyoqasha phela manje ngoba kwase kuza mina nengane. Okay. Umkhulu engasekho kwemhlabeni ngaleso sikhathi. Gogo usekhona. Kodwa ngathi mangifika ekhaya ngalelo langa akuzange kuphinde kuba sekhaya. Angisuyeke umuntu oyekhaya kakhulu. Ngiye ngaleso sikhathi ugogo ngiyamkhumbula kakhulu. Kodwa ngalelana akuphindanga kwaba sekhaya even though ngiyangibiza ngokuthi kusekhaya. Kodwa ngangizwa kimi ukuthi akukhona ekhaya. Yeah. Manikhula futhi niyingane I wish ukuthi abazali mabe nabantwana bengabakhela abantwana babo imizi. Ungafa abantwana bakho ungabakhandelanga ekhaya. Ngoba bohleze bekhunjuza ukuthi akusikhona kini noma kwenzeka into encane kuthiwa wena unamuva unaphambili. So ngafila ukuthi ikhaya likho kusele nje peace ukuthi ngoba ugogo khona. Angibazonda abanye asizange sibe yifamily ithandanayo. Sasikhula nje ngasemakhaya amanye kuneyinkinga nje ezahlukene ezikhona kodwa sikaze sibumbane. So compare ngiyaxolisa nje ngoba kuphela compare to ifamily le eGoli kusekhaya kobaba. Okay. Kodwa abekho abantu abanothando njengalabantu laba. Yeah. Family kaMonza. Abekho abantu abanothando njengalaba yana. Ngithema sengiseThekwini sahlala nodadewethu. Masihlala nodadewethu impilo yaba
ezange kube ngeke ngithi kwakukubi, kwakumnandi, kwakunjani. Impilo yokungasebenzi-ke ibuhlungu-ke. So, kwaqhubeka isikhathi-ke ngihleli lana ngathola leyo piece job. Ngapha ngangirejistile no-2 subject waka-N60 manje usangishiklisa, kodwa ngoNkulunkulu ngizowuqeda. So, hlale-ke eThekwini, masihlala eThekwini uMtasa athi nishi, ahambe naye ayokwenza igobongo lakhe ngoba ubethukathuka alivuselele, athukathuka alivuselele. So nami ngithi ishi, ithi ngiyolenza hlampe njengoba ngizobhala, ngoba nganginakho ukuthi kukhona into engilwisayo ngapha ngey'fundo zami, mina engingayiboni ngoba ngizomphupha loyo wasekhaya njalo ethini awuzuphasa, futhi uma ethi angizuphasa ngempela. Siqhubeka isikhathi, makuqhubeka isikhathi ngirejiste ngapha phela sengilanda newasho-ke lapha kuloya mama loyana. Sengiyaphuza sengilanda newasho laphayana ngiyisebenzise lezi zinto lezi. Kuthiwa phela into uyikholwe phela khona izosebenza, kuthiwa ifake umfutho izosebenza. Ngishaya isikhathi, khona isikhathi-ke uMtase-ke before ezohamba kunalezi iy'ntuthwane lezi esasithi masilele laphaya, zifike lezi iy'ntuthwane mawuphaphama zaze zikhave engathi zikhave umuhlwa, wawuthi mawuthi zithi wohlo phansi, kodwa sezikuncinzile. Ngisho sesifake umuthi wazo zazingafi. Ubuthongo nje sasazi ukuthi noma ubutholile ubuthongo akuzuba ubuthongo nje obukahle. Askies. So ngiyahamba-ke ngiya-attend amasonto, likhona naleli lasekhaya ngiyala-attenda, ngeSabatha ngiyahamba ngiye esontweni, nginikele futhi ngikwenze okwenziwayo. Ngihambe-ke nakuleli elinye lamaZayoni ngafika khona kumama wakhona wayenyanga naye. Okay. Ngilande-ke iwasho, kukhona ilanga engafika ngiyogeza kwalo mama. Ekwasifike kwavuka le moya le yakhuluma le moya, noma ngingasakukhumbuli konke kodwa ngiyakhumbula ukuthi kwavuka le moya yakhuluma. Wathi lo mama abantu bami baphezulu kakhulu, idlozi kumele manje lingikhombe ukuthi kiye kuphi. Athi naye ungasijoyina ngoba siye-attend intaba nje, siyokhuleka entabeni. Ngahamba-ke nalo mama nalaba ayehamba nabo. Sabuya kulezo nsuku lezo-ke angitshela amakhandlela kufanele ngiwathenge. Nganginamakhandlela imibala yonke la mibala kodwa nje amakhandlela amonke ayebawu 8 mayesephelele. So ngiwakhangise-ke la makhandlela, lezi iy'ntuthwane ayikapheli zisekhona. Angizazi ukuthi manje kumele ngizenze njani. Aqala akhulume la makhandlela. Khuluma amakhandlela. La makhandlela ngangithi mangiwakhanyisa, lele lithele umkhulu ngalelo langa, khuluma nje umdlalo sathi nje hayi kukuthi elithele ngalelo langa likhulume. Kwesinye isikhathi mangilele bathi vuka gogo sifuna ukukhuluma, ngivuke ngiwakhanyise la makhandlela ngikhulume. Ngangiku-enjoya-ke, ngifuna ukuqamba amanga ngoba phela angisumuntu ozwelayo. So ngikhipha busy kwesinye isikhathi. So akhulume-ke, mayeqala lapho ekhuluma kwesinye isikhathi uthola ukuthi kuzothiwa fonela ubani, khona ngisekuyo la makhandlela ngimfonele, ngimtshele indaba ukuthi kwenzeke kanje, kwenzeke kanje, kwenzeke kanje, kwenzeke kanje, zonke lezi zinto. Kodwa kibo bonke engakhuluma kibo ngabanyathela nabaphendukelwa iy'nhliziyo zabo,
Ngiyacela ukuthi bangixolele ngoba nami ngangiyimina ngalesa sikhathi lesiyana kwakunomoya owawehlele kimi engangingawu-understand, engangingabatholanga abantu eduzane ababezongisiza. So, ngiyibone lento ukuthi ngathi iba worse, ngifonele umfundisi lo waseNyukhasela. Okay. Ngithi cela angikhulekise nginenkinga kanje kanje. Athi lo baba lo angize eNyukhasela. So kube ukuthi angikhoni kweNyukhasela, ngimfonela nje ngethemba lokuthi ngikhumbula kwenye i-deliverance akake wayenza. Asikisi lo bhuti kwakuwaseMalawi. Okay. Okwakune evil tree yayikhona eyiplantwe ekhaya kubo. Akathi mayekhuleka emkhulekisa wathi uyayikhipha manje ngegama lika Jesu. Wathi wherever lo bhuti akaya khona, they shall see my face. Akasho nokuthi babona uJesu. Athi lamadimoni lawa abona ubuso bakhe bese ayabaleka. Hayi ke kube buhlungu. Manje nole ikhanda but akukho right, akukho mnandi futhi. So ngithi angifonele ngoba kunomunye upastor engimaziyo osindisiwe sasenza naye training yase Metropolitan eNewcastle. Wasemnyudeni, Pastor Zulu. Okay. Athi ngimfonele ke. Hawu kunjani? Athi kunjani qhoshi? Hayi ngiyaphila, nginenkinga kanje kanjena. Athi yena okay, ngaphambi kokuthi ngikukhulekise ngifuna ukuthi wamukele uJesu kuqala. Ngivume ke. Ngalesa sikhathi lesana kwangekho ukwamukela uJesu ngoba ngimamukela nje. Kwakuwukuthi ngifuna ukuthi lento le ngiphethe ibaleke. Kwenziwa isimo. Isimo nje ngangingaphansi kwaso. Hayi athi ngivume kangenzisa umkhuleko angikhulekise. Kodwa lento ingami qhubeke. Sengimamukela uJesu sokokwesingaki manje sokokwesithathu. Ngamamukela uJesu high school kunomfundisi wakaZuma wayefikile. Ngamamukela uJesu ngenze enye ama short course eDandi. Ngamamukela uJesu kodwa futhi ngayiqhubekela nempilo. So kuhamba isikhathi lento ibe worse le moya ngendlela engakhona yayingitshela indaba ngomuntu ngishedlula lapha nithi uyambona loyana kukanje uyambona loyana ngendlela kwakungakhona ngangigcina sengihamba ngiprofetha abantu ngihamba ngibaprofetha abantu. Kwahamba isikhathi ke la ngizwe ukuthi angisekho right kodwa futhi ayikho nami into engingayenza. Ngikhumbula mangizobhala i-exam ngafika late ngoba ngangibanjezelwe yiwo lamakhandlela lawo. Ngafika late. Ngabhala nakhona lapha esikoleni ngabaprofetha kwayinqaba. Ngase ngabuyela endlini. Kunenyoka ke eyayifike. Le nyoka yayingekho physical, spiritual. Yayifika nje nama-colors ahlukene amaningi ngoba ngangize kuthiwe le moya ithi ngithela isnefu phansi khona ingezungiluma. Ngisithela isnefu phansi. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngathi noma ngiyazama ukusibhema sangihisha ngasiyeka. So iqhubeke lento lenyoka yayifika njengenyoka eyayizo-attack kodwa bengitshela ukuthi ekabani wasekhaya la ngiphuma khona. Yebo. So kokunye ngikuyeke nje ngingakunaki. Kwaqhubeka isikhathi bathi ke namhlanje ke hamba kuyekhaya. Sahamba ke ngahamba ke ngaqoqo kuyingakushiya nje komunye umakhelwane naye wamangala nje kusho ukuthi impahla zami zasala eThekwini ezinye ngahamba ngaye ekhaya. Ngiye ekhaya usisi wami usesebenza eKuthugela Ferry naye lento le
siyaqala yena kuba worse lokhu kwakhe. Kuyabonisa ukuthi uphanjanelwa yikhanda. Mina okwami ngathi nje kuyaprofetha. Khona ufuna ukubuza? Yazi into engiyithanda ngawe uyakwazi ukuyinaba indaba yakho kamnandi and uyichaza inewe ukuthi nami nje ngingabe nama questions ngilokho nje ngathi ngalokho ngithi ya Okay. but yazi ukuthini ngenxa yesikhathi sethu la Ehhe. mhlawumbe into singayenza ngicela ukwenza kanje babukeli bami bamakhaya uma unombuzo ngiyacela ukuthi mhlambe nawe ushiye lapha kuma comment section yazi indaba yakho into engithanda ngaye inezigaba ezimnandi ngizothanda ukuthi just for today mhlambe ke siyibambe la okusho ukuthi le siyibambe esigabeni la khona Sengiye ekhaya. usuye ekhaya kufika inyoka kumele uyinike isinemfu shuthi ngathini siyibambe kuleso sigaba Ehhe. ngizothanda ukuthi siqhubezele size sifike kwisigaba samanje sesikhuluma ke nangawe kuqobo lwakho Ehhe. yabona indlela oyilande ngayo sukela ekuzalweni kwakho you are a good storyteller. Ngiyabonga. Bengingakwazi-ke No, lokho. you are a very good storyteller, serious. Bengingakwazi lokho. Yeah, but sizothanda ukuthi siwenze u-part 2. Okay. Bafowethu ningixolele kakhulu ngenxa yesikhathi sethu ngiyacela ukuthi mhlambe just for today ke siyibambe la sizobuya next week. Next week sizoba khona futhi khona la siqhubezele futhi ngabo lobufakazi. But nje thank you so much. Ngiyabonga nami Buthabani. Thank you so much. Ngiyabonga ngathola ikhaya la ka-Estimate. Wow. Ngathola ikhaya le podcast yabazalwane ishintshe kakhulu impilo yami. Yebo anginakho okuphathekayo engathi abantu abakubone. Kodwa uNkulunkulu wakhuluma nami through le podcast. Sangena futhi kuleyo. Sangena futhi kuleyo. But nje thank you so much. Mhlawumbe nabantu abangathanda noku-engage nawe bakuthola kanjani? Nginenamba ka-WhatsApp u-067 Yeah. 1221 498 067 1221 498. Ningamsheli Nkosi yami. Hey ngise-right ngesheli. Sese-right. Ngizoshada kodwa. Kunomkhwenyana uzomthola. Ngizoshada. Uzomthola. I pray for you. I Futhi receive. nje unyaka ozayo ngakuphela ungashada. I receive. I pray for you. Siswami, thank you so much. Ngiyabonga kakhulu. Bafowethu siyabonga kakhulu. Ngiyacela ke sihlangane futhi lapha na ke eSoweto eMiddlesex zone 6 esikoleni ekuthiwa Inkonjane Primary School. Siyobe silapha na ke siyoqala unyaka wethu. It's a kickstart for the year 2026. Let us go and pray bafowethu lapha na eSoweto eMiddlesex zone 6 siyobe sikhona khona lapha na nezinciku zikaNkulunkulu ezihlukahlukene. Noqhosha azobe khona. Thank you so much bafowethu. May the good Lord bless you. uNkulunkulu angigcine sisibonane kwi-episode yethu elandelayo. Uyabuya next week. Amen. Amen.